Kwintokozo ukuthi sikwazi ukukhuluma nawe kama kuphasoningi. Uma usibhekele video okokuqala nje uma ngakwenza ungaba ukulike, ngoba ukulike kukhomba i-support, because the video siyenze ngothando, senza ngokuzinikela. We took time and sit down and wrote the script, sabe saphendula. So ungakhomba let support. Ungabuye ube member ye channel, unganikela kwi channel, khona account number, you can become a member where you contribute at least ngo-9 rand ngonyanga. Nkulunkulu bonke labantu abangamalunga le channel, speak of amalunga le channel, members of the channel, those who contribute ngo-9 rand ngonyanga. I know ukuthi bayi few, but uNkulunkulu engathi angababusisa kwande la bethatha khona, beqhubeke futhi besize nabanye abantu, belula isandla nakwabanye abantu. Inamba yami khona uma ufuna ukukhuluma nami awungibhalele SMS futhi awungithumele WhatsApp. At least uyafona direct, not WhatsApp call unless awukho la South Africa ungaphandle. Sibhekana iphupho likabusisiwe Sigcawu 9474 ethibusisiwe Sigcawu 9474 uthi uma uthwele umthwalo afike ubaba wakho ngasekho afike awuthule. Ubebuza liphawu leli ephushwe la besikhuluma khona ngokuphupha uthwele umthwalo. So yena kusibuza ukuthi mangenzeka ke uphupha lo mthwalo uthwele bese kuqhamuka lo muntu ongaseke kwethule, kungenzeka uphupha umuntu ongaseke kwethula lo mthwalo, kungenzeka uphupha umuntu osaphila omaziyo ukuthula umthwalo, ngaba umelaphi, ngaba umfundisi, ngaba omunye umuntu ongamazi ekwethula umthwalo. Lokhu kuwuphawu oluhle kakhulu olukhomba ukungenelela kwesidalwa sakho noma ukungenelela kwengilosi ezokulekelela ukuthi isimo sakho sibe ngcono. Usho ukuthi uphawu sukwela usho ukuthi uzophuma emzimeni okade ubhene nabo. Uphawu futhi olungavela kubantu othothi umuntu ohamba umelaphi othile ukulungisa inkinga zakhe. Uphawu olungavela kumuntu osanda kwenza i-cleansing uma benezinebe zemhlophe empilweni noma ekwiprocess yokwelashwa nje ngokwesintu. Lengavela ke leli phawu leli. Kodwa ke asesithina kusho ukuthi uma uphupha umthwalo kuwuphawu oluhluma wethulwa umuntu ongasekho, ngoba lokho ngasho ukuthi ithongo noma lo muntu lo uyithongo elihle kuwena, futhi uzokungenelela ebunzimeni obhekene nabo enze isimo sempilo sibe ngcono noma isimo sempilo ibe lula ngemvuthi esengenelelo yabona kuwena. Okunye singakubala number 2 ukuthi uma uphupha umthwalo kuwuphawu oluhluma wethula. Lusho ukuthi ngenzeka umkhuleko nokukhala kwakho mhlophe sekuzwakele futhi sesizoba ngcono isimo sakho ngemva kokuthwala kanzima isikhathi eside empilweni. NgokukaMateyu 11:28 zanini kimi nina nonke nikhathelene nisindwayo mina ke ngiza kuniphumuza. Number 2 uma uphupha futhi umthwalo uphawu oluhluma uwethula. Lusho ukuthi izinto mhlawumbe okade lusho ukuthi izinto okade uzilahla noma usitiliza kuwe ngemithi noma ngewasho noma ngomkhuleko sezidilikile futhi usuzokhululeka. Yabona Amahubo 4:1 ngiphendule ekukhaleni kwami uNkulunkulu wokulunga kwami ekucindezeleni wangenzela indawo iba nomusa kimi uzwe umkhuleko wami. Number 3 yavuma futhi sithi uma uphupha umthwalo uPaul uhluma uwethula longasho nje ukusindiswa nokuphenduka nokulahla izono zakho. Amahubo 38:4 ngokuba iphambeko zami zeqile phezu kwekhanda lami njengomthwalo osindayo ziyangesinda. uTimotheo wesibili chapter 3:6 ngokuba kulabo kuvela ke abanyonyobele ezindlini bethumba besifazane abasindwa izono beqhutshwa izinkanuko eziyizinhlobonhlobo. Number 4 kuyavuma futhi uma uphupha umthwalo kuba uPaul uhluma omunye ekwethula lapho sekusho ukugenelela nokulekelela isidalwa sakho ebunzimeni nje bakho. 5 uma uphupha umthwalo kuPaul uhluma omunye ekwethula lungasho ukuthi mhlawumbe uzolithola usizo, ukwesekwa noma ukulekelelwa okuzokwenza impilo yakho ibe lula. uExodus 23:5 uma ubona imbongolo yalowo okuzondayelele phansi komthwalo wayo wena ke bese ke wakhetha ukuyiyeka woyikhumula nokuyikhumula ninaye.
Number 6, kuyenzeka futhi uma umthwalo wophawu luhluma umunye kwethulo lusho ukuthi umkhuleko nokukhala kwakho kuzwakele futhi uNkulunkulu uzoyithumela ingelosi ezongenele ekusize emzimeni wakho. AbaseThesalonika besibili chapter 1 verse 7, aniphe nina enihluphekayo ukuphumula kanye nathi ekwambulweni kwenkosi uJesu evela kezulwini enezingelosi zamandla akhe. Uyabona, asivale ngakho ukuthi ke number 7, vele uma umthwalo wophawu luhluma omunye umuntu ekwethula, ngenzeka umazi ke lo muntu sengasho umuntu futhi isidalwa esingenelelayo empilweni yakho ukuze impilo yakho ibe ngconywana. Siyabonga kakhulu, ngiyathemba kuyayenza isense kakhulu isikhulumile. Uwenza ke nawe ukubalekile ukusubscribe nokulike nokusupport i-channel. Be blessed.